Alikho elishona lingenazo ezayo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indida kubula uthisha esikoleni. Kusolwe isoka ngowesifazana obulewe, kanti umhlaziyi uthi bekulindelekile okwenziwe yi-ANC. Izindaba ze1KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amaphoyisa aseNtuzuma aseqalise uphenyo kulandela isigameko sokudutshulwa kubulawe uthisha wesifazane obe neminyaka engama-46 ubudala emagcekeni esikole namuhla ekuseni. Kubukwa ukuthi kungene abesilisa ababili emagcekenialesikole baqonda kuyena ngasehhovisi abangene kulona bamdubula weshonela endaweni yesigameko. Kuqhume isililo umndeni kalothisha ngesikhathi ufika endaweni yesigameko emagcekeni esikole iphikiswayo primary school. Izinsolo siveza ukuthi lona wesifazane ubengufakazi uqavile ecaleni lokubulawa kwamalungu omndeni wakhe, ngakho ukubulawa kwakhe kusolakala ukuthi bekunezinhloso zokucisha ubufakazi ngoba kuyena okuthiwa wabona ababulali ababulala umndeni wakhe. Amaphoyisa esifundazwe athi kusathungatha ababulali. Police in Ntuzuma are investigating a case of murder following an incident in which a 46-year-old woman was allegedly shot and killed inside school premises at Richmond Farm in Ntuzuma on Monday morning. Information at police disposal at this stage indicates that two unknown suspects fired several shots at the victim before fleeing from the scene. The woman was declared dead at the scene. Umnyango wezemfundo lesi sifundazwe udlulisa amazwi enduduzo emndenini nasemphakathini. Somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sishaqeke kakhulu kabi ngeindaba zokuthi kudutshulwe kubulawe uthisha laphana esikoleni ephikiswayo endaweni yaseLindelani eNtuzuma ekuseni, la kuthiwa abalisa ababili bangena esikoleni bamdubula phambi kwezingane. Ungqongqoshe usecele ukuthi ke amaphoyisa alisebenze ngokuphuthuma lolu daba lolu ukuze abenzi bobubi bakwazi ukuthi baboshwe bajeze. Kodwa ke usethathe ithuba lokuthi adlulise amazwi enduduzo emndenini kathisha nasemndenini wasesikolweni wonkana. Kanti ukufunda nokufundisa kube sekuphazamiseka namuhla abantwana bagodukiswa emva kokuthi isigameko seyenzeke phambi kwabo. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseNtuzuma eThekwini. Kusolwa ukuthi ubulawe ubaba womntwana wakhe oneminyaka eyisithupha umfundi wesifazane obenze ibanga leshumi esikoleni sababanga aphezulu esinokubonga secondary esemthwalume. Ubabekazi kamufi uZamangubo Sabala uthi bafike endaweni yesigameko bazibonela umntwana wabo nabathi ke ubulawe kabuhlungu. Bathi ngokusho komakhelwane umsolo obehlala ngokumhlumeza umufi. Ubabazi Sihluka bulewe ngaso umfundi webanga leshumi okuthiwa ubulewe ubaba womntwana wakhe oneminyaka eyisithupha nobe yisoka lakhe. Lo mfundi kuthi utholwe ekhaya lakhe namanxeba okulimala, kanti ubabekazi wakhe ulandisa iziko lezindaba. Sibese sinikela khona ke safika khona sekuvele sekukhona abantu namaphoyisa esekhona, safike safosa ukuthi sicela ungena ngoba siwumndeni. Safika ngempela sasibona isidumbu sikaMandisa elimele kabuhlungu. And ngendlela siyibone ngakhona leyanto sibona ukuthi ungathi ushone a day before yesterday. Akusinikezanga ukuthi ushone izolo. Isimo sakhe uma uphuma eminyango bekunegazi eliphuma liyoshona ngale ngasethangeni komjondolo. And kuyaveza ukuthi ubehudulwa wahudulwa waze wayobekwa embedeni. Ulimele nje sisi une bruise la engathi yeplangwe, limele la engalweni, kwaba ukuthi amaphoyisa athi akwazi ukumvusa because ikhanda lakhe liyabokozela. And on the side uyombhede bekunenhlakohlela nje yommese bathi ubungenalo igazi. Uthi umndeni bebenalo ulwazi lokuthi umufi uyahlukunyezwa yisoka lakhe. Sinayo ukwazi ukuthi
hlala ngokuhilizisana bebehlala belo njengoba umfana lo benako ukufika lapha yana kangangokuthi even abantu abakhele lapha ya ikhona into abayivezile ukuthi bawuzwile umsindo between i-hour lika-4 nelika-5 after 5 kwase kuyathuleka sibabuzile ukuthi kungani mabe uzwa lo msindo bangakwazi ukureporta cause phela la mthwalo mase sine forum ukuze iforum le attende leyo nto bathi abanakanga cause vele bajwayele ukuthi bayahilizisana but okuvelile nje lapha ya isibuye nako esokuthi ubulewe baba wengane yakhe. Ubaba omncane kaMufi uthi ubeza ubuhlungu obukhulu ngendodakazi yabo kanti abakusolayo ukuthi akamshayanga kuphela emzimbeni kodwa ikhanda ngathi ubelishaya udongeni. Ayimasifikanga lambula iphoyisa ngoba bese mboziwe lambula sambona necrash ebusweni lasho iphoyisa ukuthi alikwazi ukumphendula ikhanda simbone kahle ngoba ikhanda liyabobozela chaza ukuthi nje kusho ukuthi umuntu obeshawa ngekhanda odongeni. Iqhuba uthi useke wamkhuza umsolwa ukuthi akayeke ukuphakamisela umufi isandla. Ngeke ngimkhombele umfana mangihlangana naye emini ngoba ngafika nalapha kwakuyisebusuku ngiphuma etohweni ngamkhuza lo mfana ngathi akayiyeke lento akuyena akayikhokhele lengane ayishayayo hayi lengane ukuthi ngoba naku njengoba ihlala lana nje ingena abantu bakubo sikhona so baba bayo ngoba ngelinye ilanga lento yosondeza eduze kwakhe lento lokwanenza nako-ke namhlanje seyibuleleka ingane kamfowethu. Bathi abakufisayo ukuthi umsolwa athole isijeziso esimfanele. Siyafisa ukuthi umthetho udlale indima yawo. Siyafisa sengazi ukuthi inkantolo nje ingenza okuthize okungabe isibonelo nakwabanye. Siye emoyeni umsolwa isagcwele amathafa. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi isinqumo seqembu le-ANC sokuxosha loyo obelilungu laleli qembu likaKhongolose noyengumongameli wakuleli uJacob Zuma kuyisinqumo bekuvele silindelekile. UShamase uthi lesinqumo asokuyisiza ngalutho i-ANC yizeke noma basibamba ukusikhipha ngaphambi kokhetho ngoba besabela ukuthi lizophazamisa izinhlelo zabo zokhetho. Ukuvela kwezindaba zokuxoshwa kwalowo bengumengameli wakuleli nophinde abeke ngumholi weqembu le-MK lisanda kusungulwa umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi ke lezi izindaba noma isinqumo besivele silindelwe ukuba senzeke okwenza kwaso ke akusho ukuthi ke lokho angeke kubeke noma kube nomthelela otheni. Isilindelekile kokuqala lokho into ebilindelekile ngoba phela uma ubheka umthetho sisekelo ka-ANC iqembu kaKhongolose kuyasho ukuthi kuningi akuphulile ngezenza zenzile ngokuthi akhampenele elinye iqembu aqale elinye iqembu ebe ethi uyilunga leqembu lika-ANC so lokho nje kukodwa nje kumkhipha ngaphandle isinqumo bevele sisilindele leso kodwa manje umphumela waso uthini umphumela waso uthi lokho abakubiza ngezuma tsunami akuze ukuvinjwa umuntu ngoba siyabona ukuthi bakwenza lokhu nje bebethi bazama ukuthi bavimbe ukuthi bakwenze ngaphambi kokhetho ngoba besabela ukuthi bangahle babalahlekelwe kakhulu ngoba kuyaziwa ukuthi ubaba umnumzana uZuma unabalandeli abaningi ngaphakathi eqenjini nasemphakathini nje jikelele. UShamase uqhuba uthi ke njengoba umsholuzi eseqhamuke noma nezinyunyana zothisha lokhu ke kuhlalise kabi iqembu likaKhongolose njengoba kalokhu ke kungahalela ekutheni ke iningi labantu luthutheleke kumkhonto wesizwe nokubeka ke engcupheni iqembu likaKhongolose. Sholozo useqale i-teacher union okwenza abantu abahola esesingabazi nokuthi bakhona abanjengombazi imashilo bavele nawathi basobhani ningayithathi kancane lento njengoba nithathe kancane umkhonto wesizwe nibonile ukuthi usenzeni okhethweni manibona umsholozi seqala oma-teachers union uyeza manje uza ku-union yabasebenzi mayekaqala lento kube kuphelileke manje ngeqembu elikaKhongolose ngakho-ke sukumani ninqande lento kusho umbazi imashilo
ingakho ke sithi thina izuma tsunami ayizukuvinjwa umuntu ngoba kuya okhethweni lwezasekhaya nje kuzoqala phansi kumobilizwe mase kumobilizwe nothisha ke sekumobilizwe nabantu abangasebenzi okwaziwa ukuthi izinga labo liselufikele ku 40% ya ku 40% manje nanokuthi vele siye okhethweni vele kuthiwa iqembu ka-ANC elibuswa eliholo Ramaphosa azange lwakhe amathuba omsebenzi awu2 million selokho angena ngo2018. Ephethe uShamase uthi ke umsoluzi usebenzisa ubuhlakani ngendlela ke ahlele ngayo izinto nokwenza ke iANC ingahlaliseki kahle. Lozi singamshayela ihlomo lokuthi he's a master chess player politically. He's a political master chess player. Nombalulo ukuvumile lokho neqembu elibusayo la kuvuma lokho angingasho elibusayo iqembu kaKhongolose elihola uhulumeni ukubambisana ngokwamavoti amaningi unabo bonke kodwa amaqembu lana ama minorities afomelo GNU bakuvuma bonke ukuthi umsholozi is a force to reckon with uhlakaniphela lokho futhi bemesaba nje bayamazu amagalelo akhe. Lezi ke izindaba z1 KZN TV ngikusamukiswe ngqulunga ngisempangeni. Basale dengwana abagibeli bamatekisi basogwini njengoba beqhubeka isiteleka samatekisi kanti ayikho neyodwa itekisi ebihamba ngisho izimoto ezithutha izingane zesikole. O-Association bamatekisi ogwini bakhiphe ngeviki ledlule izincwadi ezazixwayisa ukuthi ngeke azahamba amatekisi ngomsombuluko kanti ngokuthola kweziko lezindaba phakathi kwezinto abanikazi bamatekisi abakhala ngazo ukungaphathwa kahle ngamaphoyisa omgwaqo azibiza ngoshanela. Bekumenze ukusebenza kwamatekisi kwisifunda ugu njengoba abanikazi bamatekisi bebenezikhalo ngokungaphathwa kahle amaphoyisa omgaqo azibiza ngoshanela kanti phakathi kwezinto abebekhala ngazo ungawathula amaphemithi. Omunye wabanikazi bamatekisi uthi selokukusile kusukela ngehora lesithupha belinde uqhubeka izingxoxo nomnyango wezokuthutha kanti uthi usihlalo wakaSanthakho kulesifunda uthi umnyango wezokuthutha awukazi umthinte ngalesiteleka ukuze kuhlalwe phansi kuxoxo. Ngakutshela nje sisuloko sihlezi la silindile ukuthi mhlambe ukhona umuntu ozofika azokhuluma nathi kodwa siyabona manje ukuthi ilanga liyashona mangicabanga nje mhlambe kuyoshaya u1:15 abantu abadlile bahlezi la nokusebenza akusetshenziswe njengamanje asazi ukuthi kwenzekani ngoba nosihlalo wethu weregion simthintile uthi akekho umuntu wedepartment oseke wamthinta wabuza ukuthi kwenzekani ePortshepstone. Uthi bebengenasi isifiso sokuthi lesiteleka siqhubeke ngoba silimaza abantu abaningi ngaphandle kwabemboni yamatekisi. Ngoba thina besingafisa ukuthi kuvinjwe umgwaqo ngoba njengamanje kunezingane zesikole ezingayile esikoleni. Abantu abayile emsebenzini uma ungahamba nje ePortshepstone idolo zonke ivaliwe mhlawumbe uthola ukuthi isitolo esivuliwe sisodwa kuphela. Lokho ke akuhle akusijabulisi ngoba nathi umnotho awungeni kuthina kanti futhi nomnotho awungeni edolobheni lethu. Manje ke sicela ukuthi ke sibuyele back thina kubanikazi bomsebenzi ngoba bebekhuluma indaba ukuthi uma kushaya u2 MEC engakafiki kuzofanele babuyele emakhaya. Nami ke angazi ukuthi mabebuyele emakhaya kuzobe sekwenzekani kusasa ngoba bathi kusasa imoto ngeke zivuke futhi. Ukhulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi ungqongqoshe uveza ukuthi ngenyanga kaAugust kuzoba khona ukukhulela ngoqo umhlangano. Udaba lolu lasegwini uyalwazi ungqongqoshe uyagcizelela ukufanele kube khona ukusebenzisana la kuneyinkinga khona kube khona indlela ukuthi ixazulule lezo inkinga. Okunye futhi akuveza ukuthi kufanele kube khona uqinisekisa ukuthi abaphazamiseki abagibeli nokuthi ke lapha na ogwini kule inkonyeni local municipality indawo leseke yakhahlanyezwa ikhukhula fanele ukuthi umnotho uqhubeke uye phambili kusetshenzwe ingakho nje egcizelela ukuthi kubalekile ukuthi mangabe kukhona abatelekayo abanama protest bawenze ngendlela ukuthi ingaphazamiseki ukusebenza nokuthi ke i-tax imbizo lezo bakhona kuzotholakala izixazululo ukuthi mabe kukhona la kufanele ukuthi kukhonswane khona kukhonswane nokuthi mabe fanele kumthetho udlala indima uzoqhubeka udlala indima. Siye emoyeni zingakabanjwa izingxoxo ezicacisa ngokuthi kungaba amatekisi akhona yini kusasa.
Lo mbiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze masibuye. Sekubingelela sekwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Indida kubula uthisha esikoleni kusolwa isoka ngowesifazana obulewe kanti umhlaziyi uthi bekulindelekile okwenziwe yiANC. Isigungu esiphezulu sombutho wabesifazane eqenjini leANC kuleli iANC Women's League sibambe isithangami nabezindaba ngemuva komhlangano ebelinawo wezinsuku ezimbili lapho kubhungwe ngezithinta imphumelo yokhetho lwakamumva uvo lwabo ngohulumeni obambuswano ukwakheka kwecabinet eParliament lakuleli nasezishaya umthetho zesifundazwe kanye nokudlanga ke kwesihlava sokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane kanye nezingane. Abombutho wabesifazane eqenjini likaKhongolose bafuna kushishiswe ukuqalisa kokusebenza komkhandlu obhekelele ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ngenhloso yokubhekana nesihlava sokubulawa kwabo esidlalo bikuleli muva nje njengoba lokhu uqhubeke njalo ukwanda izigameko zabesibhuda abalahleka maqedane batholwe bebulewe. These horrendous episodes of violence against women are not only an attack on women, but also on our democracy, corroding the moral and the social fabric of our non-sexist and non-racial society. Therefore, as the ANC Women's League, we persistently call for expediting of the implementation of the legislated National Council on Gender-Based Violence and Femicide legislation. Lombutho ubambe isithangami nabezindaba ukudingida ngezibhungwe emhlanganweni weinsuku ezimbili wesigungu esiphezulu sawo nalapho ke beyishaye isifuba ngomsebenzi abawenza ukusiza uKhongolose emkhankasweni wokhetho kepha baphoxa imphumela. We are very clear on the work that we've done as Women's League. We were, in fact, on the center of elections of the ANC. However, we are disappointed with the outcome. We could not see it coming, that South Africans could give us what they've gave us. We also accept what we have. The 40% that we received, we accept it. To an extent, we are part of the GNU, and the ANC Women's League appreciate that step. It's the step to the rightful direction because the ANC on its inception, it said it is a leader of the society. Utabalika hulumeni ubambiswano kalisalanga ngaphandle njengoba ke lombutho uveze ukuthi ke kababona olubi ngawo ukunalokho babona uyigxathu elihle njengoba unike ithuba abesifazane ukuqoqobala izikhundla eziphezulu. Ours that we have deployed was satisfied with the number. Yes, we are not else almost there at 50%, but strategic departments are held by women. Education, the entire education, from ECD to the higher education, they are held by women. Army and everything that talks to that is held by a woman. So we are very happy that we are in charge of this country, and we are very, very committed into making sure that we succeed. We hear our cry of our people, the strategic partners that we have. Together, we are going to work to change people's lives. In the center of that, for us as the ANC Women's League, is to make sure that our women get better and better services. Okunye okuvelile ukuthi ke udaba lobambiswano namanye amaqembu lwakhulunywa ngokujulile namadlela ndawonye kaKhongolose kanti banxuse ungaqali baphawule ngesinqumo sokuxoshwa kowayengumengameli wakuleli uJacob Zuma kwiANC. Eyindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Othisha bangaqashiwe KwaZulu-Natal basola umnyango wezemfundo ngokungagcini izithembiso zawo. Laba ke bathi bavumelana nomnyango ukuthi uzokhipha izikhala zemisebenzi ezikhona kulesifundazwe ukuze bezofaka izicelo zabo. Bathi ke akubange kusenzeka kanjalo njengoba besola izikhulu zomnyango ngokuqasha ngasese abaholi ababethenjiwe ukuba bahole laba. Labo othisha ke bebeqhinqa ngaphandle kwamahhovisi lomnyango eMgungundlovu belale emgaqweni isikhathi eside kwaze kwaba bafika esivumelwaneni bathutha. Othisha bangaqashiwe kwisifundazwe KwaZulu-Natal bathi kubethusile ukuzwa ngoza kwabo ukuthi kukhona sebeqashiwe ngumnyango wezemfundo wesifundazwe
ekubeni kwizingxoxo abanazo nomnyango bavumelana ngokuthi kuzokhishwa izikhala ezikhona kulomnyango zemisebenzi ngenyanga ezayo. Bathi babe sebenquma ukubuyela emakhaya bayeka ukulala ngaphandle kwalamahhovisi omnyango ngoba benethemba lokuthi konke kuzolunga. Kuthe kungakenzeki lokho ngoba ibulletin silinde ukuthi iphume kule nyanga esiyakuyona uAugust. U-department wase usuyakwazi ke ukuthi abaholi ebesibabeke phambili ukuthi kube ibona abasihola kulento ye-sit in. Wakwazi ukuthi angene kubona wabanikeza imisebenzi abayithathile imisebenzi ngale ndlela le ebesilwa nayo yokuthi i-transparency ayikho nobukhoshosho benzeka e-department. So ke sase sidayiswa ibona ke labo baholi because you know ukuthi ngeke sikwazi ukuba khona sonke lapha ya kumele kube nabantu okuyibona abathenjwe ngokuthi bayime lento ngoba nabaseduze nayo iPietermaritzburg. So ke kwenzekile ke lokho ngikhuluma nawe nje abantu bayoqala emsebenzini bathole ama-appointment letters ngendlela engaqondakali ukuthi kwenzeke kanjani kodwa futhi sibe besilwa nabo silwisana nayo exactly le ndlela le bona asebefakwa ngayo emsebenzini manje u-department ezama ukubathulisa ukuthi kuyeke lento ebiqhubeka lapha ePietermaritzburg. So ilokho ke sikhala ngakho ukuthi u-department usephindile futhi once again because into ehlezi yenzeka department umasilwa ngale ndlela esilwa ngayo bese valele khoneni laba bambalwa ebanikeza imisebenzi bese bedayisa the greater cause yothisha bonke abangasebenzi. Bathi kubhlungu lokho kubona kubhlungu kakhulu because abantu uma nisuke nihola nabo into niyaye nibathembe ngoba futhi nisuke nilwela into eyodwa. So ke uma abantu sebe ngasacabangi becabangela i-long run noma becabangela wonke umuntu kodwa sebesicabangela bona bodwa ke kube buhlungu kakhulu impela ngoba njengamanje inqwaba yothisha bebeyithembele kulento esiyenzayo ukuthi izoba nomphumela omuhle. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal Umuzi Mahlambi uthi laba mabalethe ubufakazi bokuthi kukhona sebeqashiwe ngumnyango ukuze bezophenya ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgongontlovu. Inzima impilo kuwesilisa wasesikhaleni eMkhobosa uThokozani Ntuli owashelwa yindlu nakho konke ayenakhe endlini nokwagcina ngokuthi kudlule emhlabeni ingoduso yakhe ayezoshada nayo. uNtuli uthi yize noma ke sekuphele iminyaka engaphezulu kwemithathu kwenzeka lesigameko kodwa isimo sinzima njengoba namanje akaze aluthola usizo. Ucela usizo ke noma ngabe ngubane ongakwazi ukumlekelela akwazi ukuqala kabusha. Bezizine kuzibandlela ngo-2021 izinsuku kusha umuzi ke kaThokozani Ntuli nowasha nengoduso yakhe bebezoshada nayo nokuze kubeke imanje imbangela yawo umlilo ayaziwa ukuthi ke yadala nini. Ukuchaza kabanzi ngokwenzeka njengoba ke kusezame kaningi uthatho losizo njengoba ke ebhekene nesikweletu sikamasipala ukuthi ke uyakweleta. Ngo 2021 ze-4 kuDisemba ngapha manje ebusuku usha angazange ukuthi ushiswa yini ngangivakashelwe umuntu sasizoshada naye angakwazanga kuyena ukuphuma la ishelwe umuzi waphela angiphuma ngalutho endlini kusha yonke into ngaphuma nje ngingaqokile nakhona so kwasho ukuthi ngaleso sikhathi angisasebenzi akusakwazi ukwenza lutho empilweni yami. So ke nginathi sicelo ke bengisicela nje njengoba kufike abafuthi boko1KZN ukuzongisiza kulokho ukuthi mhlambe sedlulise lokho beshuthe nomuzi ubonakale. Uqhuba uthi ke ngokuhamba kwesikhathi usushilo umuzi wakhe kwavela ukuthi ke ubhekene nesikweletu sikamasipala okuhlanganisa ugesi, amanzi nokunye. Ke into eyenzeka kuthe uma ngibona kuqhubeka isikhathi cishe ngawo 2022 yophela ngafonela ukuthi kubonakala iphepha lisodungeni elisho ukuthi ngiyakweneta
ngahamba ke ngayo kwamasipala ngayocela ukuthi angazi kwenzakalani base bethi no kufanele ukuthi ngikhokhe ngasho ukuthi umuzi awukho yini engikhokhela bathi no ama service ayakhokhela ngathi ayiki service esakhokhelwayo umuzi awusekho lutho akho manzi akho gesi bathi ke kufanele ngisikhokhele kusiza ngathi mina ngakhokha kanjani imali njengomuntu onomuzi kodwa umuzi ubungekho base bethi no kufunda evaluate leyo ndawo bese kubona kathi sekuthi imali engayikhokha bakwenza ke lokho ke yehla yangabe saba exactly lebengade ngiyikhokha ngacela ukuthi bengireversele kusukela ngo2021 kusho umuzi kwasho ukuthi ngangasizakala ke lapho akekho wakwazi uNtuli uthi njengamanje usiphilisa ngamatoho esikhashana futhi ke kunzima nokuthi kathola umsebenzi ucela noma ubani ongaba nosizo ukuthi ke avuse indlu yakhe amlekelele. Bakwenza ke lesi simo ngangingazi ukuthi ngizolalaphi ngizodlane ngizokwembathane ngizogqokani ngathatha udadewethu ke oshadile ePort and Fort ngahamba ke ngayohlala khona nabazalwane bazama ukuthi kube khona abangizamela khona ukuthi ngikwazi ukuthi ngigqoke ngikwazi ukuthi ngimbatha bafika ke abafowethu kwamasipala nabo baze bafika khona ePort and Fort bezobheka lesi simo bezocinga nami ukuthi ngikuphi ngenzani hayi ngabachazela bahamba ke nabo bebuya ukuthi hayi no bazobona lokho ongahlanganiseka nakubo bekwazi ukuthi bengisize kodwa ke inkosi yami ngabe ngibaqambela amanga ukuthi bake babuya khona. Esigezi indaba zo1 KZN TV ngingusamukeliso enqulunga ngisesikhaleni. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho nezemidlalo masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Indida kubula uthisha esikoleni kusolwa isoka ngowesifazana obulewe kanti umhlaziyi uthi bekulindelekile okwenziwe yiANC. Kuleli qophelo ke singena sijule ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.29 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.85 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.50 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,393.34 i-ounce kuthi uwelo ongahluzibe ube u-$81.13 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lekhilikithi le-test labesilisa uThemba Bavuma uthi uzizwa ekulungele futhi ke ukubheke ngabovu ukhola iqembu emidlalweni ezayo neWest Indies ngemumva kokuhlala isikhathi eside engadlali ngenxa yokulimala. Ama-Proteas abhekisa amabombo eWest Indies izolo lapho ke ezoba nemidlalo emibili ye-test noSokhaya ngomhla zi-7 nangomhla zi-15 ngenyanga ezayo. Lolu lukuzoba ke uchungechunge lwesibili lwama-test oluzodlalwa yiqembu lakuleli kulonyaka selike labhekana ke neNew Zealand ekuhambeni ngoFebruary lapho ke lahambisa khona iqembu elaligcwele ngoNhlolanja nangoMarch nyakenye lanqoba ke uchungechunge ngamabili eqandeni. Ake sikubhekele isimo sezulu ongasilindela. Nina besiguqa sikandaba esizivulele ngamahlava endanda kusuka phezikothukela ngiyazibeka ke namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.